Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke uma ukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta ividiyo kule channel wena-ke bese uthola i-notification, then bese uyangena kwividiyo ngokushesha uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu kusihlwa nje laphana-ke endaweni yaseVerulam sekwenzeke isehlo esibuhlungu ngendlela eyisimanga. Kuthiwa-ke laphaya udrayiva webhasi ehambela kuyona-ke leya ndawo, kanjalo-ke nabasizi bakhe, bese kuthi-ke ube khona futhi-ke nomunye wesifazane kuthiwa-ke una-5 months ekhulele. Kuthiwa-ke qhamuke amadoda amabili afike avulela ngenhlamvu, balimala bonke, kanjalo-ke nalo owesifazane. Then-ke bathe uma bebayisa esibhedlela kuthiwa-ke udrayiva ushonile endleleni. Indaba-ke ezibuhlungu lezi. Akuqali-ke ukwenzeka isigameko esifana nalesi kuyona-ke indawo yaseVerulam. Ngithi kuyona-ke le nyanga uke wadutshulwa-ke udrayiva wayo-ke ibhasi futhi-ke washona naye. Indaba-ke ezibuhlungu lezo. Like ividiyo, usubscribe kwi-channel, mina nawe ngizohleze ngikhona kulethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku. Kwamanje ake ngithi-ke nje sibonane ngokuzayo.